Ususisi Malwandle, ngikubhalela le ndaba nje, ngikuDM nje ikhanda liyazula. Engathi ngingakhuluma nomunye umuntu engingamazi engingakaze ngimbone, mhlampe ngizomuzwa kangcono noma ingqondo yami izohlaphuka iphaphame, ngivuke kuleli phupho elibi engibhekene nalo njengamanje, ngoba bonke abantu aba-around me kungazukuthi bayangirasela. Njengoba ngikhuluma nje ngika-AVBOB bathi ngiye ngaquleka ngaphaphama-ke, bangithatha bangifaka kwi-counselling room. Angazi, nginambi Malwandle, kwenziwa njani ngempela uma kunje? Ngaze ngalithwala icala engingalazi. Hello, sanibona Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka uMalwandle lo lwandle kalola lweziqengane zanihambela lekude phezulu. Do join. Ngumakoti osemncane, ngisanda kushada, ngina 2 years ngishadile. Noma ngina 2 years ngishadile, sisahlala emzini nomyeni wami. Mina nguthisha, ngiyasebenza as a teacher in one of the primary schools in the area. Kwaphoqa ukuthi ngithole transfer ukuze ngisondezele emzini ngoba besengishadile. Umyeni wami yena usebenza as a male nurse in one of the clinics, nakhona khona akekho kude nasekhaya, so umuntu obuyayo every day. Sonke sihlala la ekhaya, sinendlu yethu behind. So nje impilo ibimnandi for the past 2 years, ngingasoli lutho ngoba ke mina ngisebenza as uthisha. Othisha siziphumela ngo1:30 esikoleni ngoba ngizifundisele primary. So ngifika kuqala kunabo bonke abantu osisi bami basemzini bawu2 nje kuphela, bese kuba nomamezala, so kusho ukuthi bawu3 endlini enkulu, and then bese kuba yimina nomyeni wami at the back room. Ingakho umyeni wami engazange akukhuthaze ukuthi sithi siqede ukushada sibe siphume ekhaya. So besisaplana nje ukuthi impilo yethu sizoyiphila kanjani, kodwa for the longest of time kulo 2 years ngihleli nabo angikaze ngibone lutho lubi, ngabe ngiqamba amanga. Umamezala bebukeka ngazi ukuthi umuntu ojabule ngokuba khona kwami, happy, is a housewife, wayekiswa umyeni wami ukusebenza, wathi nje akahlala ekhaya ngoba apparently ngathi wayesebenza emakhishini, so wathi akayeke ukuhamba ehlenyuke uyophekela amandiya. Yena as indodana yakhe nje besemfundisile u-right, ucela ukumnakekela, so ba right nje nomyeni wami wakhe wenza konke before sishade, so konke ku-right. Before siqhubeka nale ndaba, ngicela nje ukunikeza a big shout out to 5D Network, TK Entertainment, who else is here? Fruit Pixels, Nomsa 81, all these new subbies or young entertainers, Minenhle Mngadi, all these that I've just highlighted today. Thank you so much for subscribing. I can see you recently subscribed and you are from other channels. Ngicela nibakuthando noma ngabe they are doing content engachazi, just go there and give them love. Just a like, a subby makes a huge difference. Sawubona Dumela, sawubona, hello, igama nguMalwandle, nguzandi igama usibongo umfeka Malwandle lo lwandle kalwelo lezinkonjane zona zonke ezihambela lekude phezulu. If you are new into this home, welcome home. Hlala wakhe unisezeke izindaba zala ekhaya ziyakhulisa, ziyasiqwashisa, ziyasibhekisa impilo ngamanye amehlo. Kanti-ke ngezinye izinsuku siye sihleke njengoba phela sabantu kufanele sibuye sihleke. Uthi usisi Malwandle ngaze ngane-stress engingasazi ukuthi ngingene kanjani kusona, futhi nokuthi ngizophuma kanjani. Uthi njengoba kade kuyimpela sonke ephaseka, sazi sonke ukuthi izikole beyivaliwe, so zavalwa-ke izikole. Mina nomyeni wami sisanda kushada, sina 2 years sishadile. Kulo 2 years sishadile ngihlala khona emzini, angikaze ngibe nenkinga noma umzala wami akaze akhombisa ukuba nenkinga. Ngiphuma kuqala emsebenzini, ngifika ngabo2 endlini, it's within a walking distance, it's very close, and njengoba ku-close nje ngibuya nje ngiclean, ngenza izinto zami bese ngizingenela efonini ngizidayisela u-AVBOB ngoba ngiyi-Dream Team member. Nawe if you want to make money while you are just lying on your back, please do join Dream Team yaka-AVBOB and Salsi and make money. There are a lot of incentives and you are able to make extra income, if not a primary income for yourself. So guys, uthi-ke usisi ngibuya-ke ngizihlalele kulukhunjana ku-online-ke ngizisendela ama-link ama-AVBOB ebantwini. Okunye ngapha ngiyadayisa nezinto ezidayiswayo, zonke nje izinto ezikhona ezidayiswayo just to make an extra income ngoba ngibuya early, and then bese ngiqeda ukwenza yonke lonto ngiyiklinele endlini yami, ngiwashe kuwashwayo, whatever, you know, house chores are normal. And then mengiqeda ukwenza lokho-ke ngiyobeka amabhodwe ngipheke. Malwandle mina soloko ngafika mina emzini wami, umamezala wami akalithinta ibhodwe.
umuntu oze angiphumuze ekuphekeni uyena myeni wami. Uye-ke ngoba ukukhonzile ukupheka and futhi ubemdala kubo. Amantombazane ami lamayo ayi-2, le ephakathi ise-university bese kuzothi le yokugcina iyafunda njengamanje ifunda e-high school. So ula ngabantu abancane. Uma wakhe kusho ukuthi nje wagqagqanisa ekuzaleni. So ekugqagqaniseni kwakhe ekuzaleni, umyeni wami wayemfundise yonke into, ayikho into yasendlini umyeni wami ongakwazi ukuyenza. Uyangilekelela ngisho ekuwasheni, bengike ngize ngizwe mengabe bekhuluma-ke begudla, kodwa not in a bad way. Ngokucabanga kwami, wayeyasho nje, hheyi bayajabula omazi bani bani, banamadoda abalekelelayo mengabe off, ayabaphekisa, ayabawashisa, ayabasiza ngemisebenzi. Uthi nje kube yinto nje, kube yinto ehlekwayo ukuthi hhayi, it's just a joke nje umamezala athandayo ukuyenza umyeni wami uma engisiza. Athi, hheyi yabona ngakukhulisela kahle indoda. Yabona nami ngincome ngithi mina, hhayi, ngiyabonga ma ngempela wangisiza ngempela ngoba nje ngaba yini. Uthi-ke ngesinye-ke isikhathi uma kwenzekile, ngiye ngilekelelwe yilo ophakathi ofunda e-university, ongabuyi-ke sonke isikhathi. So nami ukupheka ngikumayindi because I mean like asikho baningi. Uma sesiphekile kwaphakwa kwaqeda, lo mncane ofunda e-high school uyazigeza izitsha, bese kuba ukuthi nje asilishiye ikhishini lingcolile, geza izitsha akline, ahamba ahlanze indlu ekhishini, and then ahambe ayolala sekuklini sekushaya umoya yonke into. So angina-stress, angikaze ngibe na-stress ukuphekela nje abantu abayi-5 ngoba kusho ukuthi mese siphelele-ke egcekeni mina nomyeni wami 2, bese kuzoba umamezala nalo ofunda e-high school 4. Uma kukhona-ke ngalelo langa makuvalwe iy'kole lo osevasithi kusho ukuthi siwu-5 egcekeni masiphelele. Uthi-ke Malwandle umyeni wami, mina nomyeni wami asikakubi nabo abantwana. Besisayiplani indaba yabantwana ngoba besisabuka kona nokubona ukuthi sisahlala ekhaya mhlampe before sibe nabantwana bethu, mhlampe kungamele kube ukuthi siya-decide ukuthi siyaphuma or senza kanjani, yabo. So besingakubi nabo abantwana, kodwa umyeni wami unaye umntwana wakhe uBoy ona-7 years, amthola komunye umuntu wesifazane. Uyafika uBoy ngokuvakasha makuvalwe iy'kole and is just a nice sweet boy esizwana kamnandi nje naye, bangakaze anginikeze izinkinga. Nonina kaBoy uzishadele elsewhere, so asihluphani nje, we are co-parenting kamnandi, akekho ohlupha omunye. Uthi Malwandle lento engikuxoxela yona yenzeke ngama-Easter njengoba kade ngikutshelile nje uma ngiqala indaba ukuthi ngika-Alfbop kuyimanje ngilungiselela amalungiselelo omyeni wami. Uthi yazi yabuhlungu inhliziyo yami Malwandle, ikhanda liyaduma, ingqondo kungazi ukuthi ingqondo iyashisa, ngazi ukuthi inopelepele. I cannot even think. Uma ngithi ngiyayicabanga into eyenzeke ngalela langa, vele kube ngazi ukuthi i-movie. Uthi zivaliwe izikole, uBoy usivakashele. uBoy mesivakashele ulala endlini enkulu, kodwa-ke akapheli endlini yethu. I don't mind him. Uyakuthanda nje ukubuya azozibukela i-TV, ahlale nobaba wakhe babhonde kuyele sizidlalele u-3 seconds. Uthi nje he's the sweetest boy ever, akazange anginike izinkinga. Athi mese siqedile-ke mhlampe ngelinye ilanga-ke mengabe ebuka i-TV kwaze kwa-late-ke, agcine eselala-ke simthathe simfake phakathi kwethu noma ngimlalise kusofa. Unawo umbhede wakhe omncane engiye ngimlungisele wona, le wama-couch lawa avulwayo avalwayo, umesho-ke. Ngimlungisele i-sleeper couch azilalele uBoy. Mangabe right ngalolo langa-ke ahambe ayozihlalela nogogo. Uthi kuyiloyo nto-ke, uthi uBoy mekhona-ke ngiyahamba ngiyomthengela iy'mpahla, sehle senyuka kube mnandi. Ngiwumanje kuyena, akukaze ngizibone izinkinga ever, ayikho neyodwa inkinga engake ngayibona. Uthi i-Easter weekend Malwandle, uLesine, mina vele esikoleni sivalile, noBoy ukhona, umyeni wami usemsebenzini. Sivuke ekuseni noBoy sihambe siye edolobheni. uBoy angishanelela imoto, akhiphe okhaphethi, ayikline imoto, ishaya umoya, angizongibiza ma imoto seyi-right. Akakwazi ukuyigeza kahle kodwa bekukhonzile ukuyigeza. Athi hhayi, masibuya edolobheni ngizokugezela yona ma. Ngithi mina hhayi khululeka mfana wami, mesifika edolobheni sofike siyigeze imoto, ngishanele nje ukhaphethi ibe right, okay, ishaphu-ke. Uthi bangene emotweni bahambe. Babengena emotweni bahambe Malwandle, uthi uyasazi sinyamfunyamfu esiba khona ngoLesine ngoba wonke umuntu usuke egoduka, kusuke kubhizi kuphithizela. But because besingenayo kahle igrosa and mina nomyeni wami besivuke sakhuluma ukuthi masibuya esontweni on Friday sizokosa. So we just wanted to buy zonke lezo ziphuzo nani nani nezinyama lezi sizozosa-ke mesibuya ephasikeni.
uthi hhayi nangempela, uthi sihambe-ke noBoy. Uma sihamba noBoy kwenzeka ukuthi sihambe isikhathi eside, siphume endlini bekuyoshaya mhlampe o-11 after I've finished cleaning, ngenzela nomamezala itiye ne-breakfast, ngamtshela ukuthi siyahamba. Uthi saklina saqeda, or uthi sengihambile-ke, uthi sihamba ngabo-something to 11 ekuseni. Uthi uma sihamba-ke uyasazi isinyamfunyamfu sasedolobheni, kwavele kwathatha isikhathi eside, sabhizi, kwangaphumeke iy'tolo, kwanama-queue amade up to a point ukuthi size sabuya edolobheni, sesibuya sekushona ilanga nje, sekuyoshaya o-6 impela ntambama. Sesibuyisana nalo ophakathi nendawo ophume e-university, wangifonela uma esedolobheni wathi ucela simlinde, uyabuya. Hhayi-ke sihambe-ke sekhaya. Uthi uma ngifika uthi ngifike ngixolise kuma, ngithi heyi ma ngiyaxolisa ezitolo bekugcwele kwathini kwathi, ngathi uma hhayi khululeka mntanami, kuzopheka mina namhlanje ngizoniphekela, it's a long weekend, ake uphumule nje nawe, ngiyabona ukuthi nihambe isikhathi eside noBoyo, hamba nje uyo-relax-a. And uthi umyeni wakhe vele nomyeni wakhe ubuya around ngalezo zikhathi, ngoba uma ngabe esuke esebenza i-day shift uphuma ngo-6 emsebenzini, so ufika endlini kuyoshaya u-7. So uthi-ke hhayi ngihambe-ke ngiyogeza, ngilungiselela ukubuya kamyeni wami-ke, ngigeze ngiqede. Uthi malwandle la ekhaya uma kuphakwa, umuntu nomuntu unepleti lakhe adlela kulona. Mina nomyeni wami sinamapleti ethu nje esiwakhonzile esidlela kona, awafani la mapleti. Elikamyeni wami bayalazi ukuthi linjani, nelami bayalazi ukuthi linjani. Akekho umuntu ongayazi leyo nto, so uma ngiphaka nje kanjalo. So vele nomyeni wami mengabe ebuya i-night, uma ngiqeda ukupheka mina ngivele ngiqeda ukupheka, ngiphake, ngimboze, ngiyobeka endlini yethu, ngoba sinayo i-microwave nefriji elincane endlini yethu. Ngihambe ngiyobeka endlini yethu, ngenzela ukuthi uma efika afike nje esengimlungisela amanzi, egeza, edla, ngingaloke ngiqala phansi ngendlini enkulu, ngoba kusuke esezigezile usisi omncane, zisha sekukliniwe, sekushaya umoya. Uthi-ke ngoba umamezala nangu-ke namhlanje engispoiler for the very first time, ngafika la kuleli khaya ethi uzopheka. Ngijabule-ke nami futhi vele ngikhathele, kade ngehla ngenyuka ezitolo, also needed to do izinto zami nami. Ngivele ngihambe-ke ngiyozifakela nje ama-bubble baths kwi-bath, indlu yethu-ke ngaphakathi ne-bathroom inayo yonke into. Awu ngizisokhe nje, ngiyirelaksele, ngihlale. Uthi ngimuzwe usisi omncane mekangena eletha ukudla, avule asho nje athi sisi, ukuthi bangibiza ngosisi-ke osisi bamyeni wakhe, abambizi ngomakoti. Athi sisi, naku ukudla kwenu nobhuti ngikubeke ngala. Uthi hhayi, ngithi ngiyabonga sisi, it's fine. Uthi avale umnyango umntana aphume ahambe. Ngaleso sikhathi kwenzeka yonke lento, uBoyo akekho la endlini, usendlini enkulu. Uthi akakhumbuli noma wayedlala noma wayesendlini enkulu, kodwa wayengekho endlini yabo at the time. Yena at the time is soaking herself kwi-bubble bath e-bathroom, is relaxing, because phela uyaspoiliwe namhlanje, kuthiwa uthi umamezala uyena ozopheka. Okay fine. Uthi kuthe kusenjalo ngizwe umyeni wami engena abingelele, ngiyamuzwa ukuthi ungale. Athi hawu, uthi ngizokujoyina nami, uthi kube leyo nto nje, sidlale kube mnandi kube mnandi. Uthi kuthe kusenjalo sisadlala emanzini, sijola nje emanzini, kungene uBoy endlini yami-ke manje. uBoy mengena, ngimemeze ngibuze ukuthi ubani loyo. Uthi aphendule uBoy, hhayi imina ma. Uthi imina ma, ngicela ukuzobuka i-TV nani. Uthi hhayi, ngithi khululeka kodwa sisageza, awuhambe kancane, a few minutes uzobuya ubuye. Uthi hhayi nangempela ingane iphume. Uthi ayiphumanga isikhathi eside emalwandle, nathi saqhubeka sayijolela e-bathroom. Ayiphumanga ingane isikhathi eside, mhlawumbe awuphelanga 5 minutes, yabuye yaphinde yasheshe yabuya futhi. Awu ngiyezwa futhi sekuvuleka umnyango usuyangena, ngivele ngithi kumyeni wami, mina heyi sizele, asikwazi ukujola kuze kube ngonaphakade sithanda sami, sizele, uBoy ufuna ukuhlala nathi. Uthi hhayi-ke siphume-ke emanzini-ke, sihambe-ke sifake ama-pyjama and everything. Uthi sithe sisahlala phansi nje, sisagcoba and whatever okwenzayo uma uqeda ukugeza. Uthi ngithe uma ngiphenduka, uBoy uhleli kusofa, udla ukudla kwami, udla ukudla okusepletini kwami, lokhu mina engikwazi ukuthi okwami ngoba kufakwe epletini lami. Mind you, ngithe la ekhaya wonke umuntu unepleti lakhe aphakelwa kulona, elamyeni wami bayalazi, elami bayalazi. Uthi-ke uBoyo nangu usedla lokudla. Uthi hhayi futhi ingangidini nokungidina nje lento, nginga-understand kodwa ukuthi uBoy usuka endlini enkulu, abamphakelanga yini, why esuka le endlini enkulu azodla la, athathe ukudla kwami futhi engakucelanga, nalento ayenzayo ngiyaqala ukumbona eyenza. Uthi athi heyi ma, ave ngilambile, lo kudla kubuya kumnandi, ave ngilambile ma, phela mina ngigcine ukudla lesa streetwise ongithengele sona edolobheni. Uthi ngingabe ngisabuza nokubuza, ngoba ngendlela adla ngomfutho ngayo uyambona ukuthi engazi ukuthi nje ngempela is really enjoying this food. Ithi mina hhayi, kusho ukuthi kumnandi kakhulu ukudla okuphekwa ugogo, mfana wami, sekufanele kuhlale kuphekwa ugogo zonke iy'nsuku, ngoba ukudla okuphekwa ugogo wakho lokhu. Athi hawu kuphekwa ugogo? Ngithi mina athi hhayi kumnandi ngempela ma.
ukudla okuphekwa ugogo, uthi idla ingane, idla ingane. Uthi what I did, because ipleti lomuntu omdala leli, which means kuninganyana ukudla epletini. So uthi ngakuphungula, uthi ithi ngikuphungule lo kudla ngoba kuningi ngeke ukuqede. Uthi-ke akuphungule lo kudla, akuphungulele esayidi eceleni, athi qhubeka-ke udle kuqedeleke lokhu okusalile. Uzokuqeda lokhu, uthi hhayi ingane ivuma ukuthi hhayi ngizokuqeda. Uthi adle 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 umfana aqede. Uthi ubaba wakhe, uthe esasho njalo ubaba wakhe, athi ubaba wakhe athi hhayi, othi ngithathe lokhu-ke mina okushiywe lokhu okuphungulela u-boy, ithi ngidle kona-ke, kusho ukuthi wena sewuzodla lokhu kwami. Okusho ukuthi umakoti usezodla ukudla kamkhwenyana wakhe, okuyindodana kalomama. Okusho ukuthi u-boy nobaba wakhe badle ukudla obekumele ngabe okukamakoti, okukamaka-boy, stepmother sika-boy, right? Uthi hhayi-ke badle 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 baqede-ke. Uthi hhayi-ke nami-ke ngiqeda into engiyenzayo, ngibuye ngihlale phansi eduze kwabo, ngithathe ipleti leli lamyeni wami bekumele ngabe bekwelikamyeni wami, ngidle. Uthi ngidle malwandle, ngidle ngingakuqedi lo kudla. Uthi le ngane namhlanje ngendlela ene-appetite ngayo ingidide lento yayo. Uthe mekaqeda lokhu ekade ngimphungulele kona, wahamba wayojoyina ubaba wakhe kuleli pleti eliwu-half ebengavulele kulona yena, wasethi yena uzokuqeda lokuyaya, and then umyeni wami wasethi yena uzodla lokhu engikavulile from u-boy. Uthi hhayi-ke kusho ukuthi bagcine behlanganyele leli pleti lami-ke elilodwa-ke elinayo yonke into-ke. Balihlanganyele-ke badle-ke basuthe baqede. Ngibathelele i-drink, baphuze babe right. Ngidle ngidle nami kulokhu kamyeni wami kube kuningi kungixake ngikuyeke. Uthi-ke emzini wakhe kuyadliwa-ke nje, kuyaphakwa nje. Yileyo nhlobo yefemini ukuthi mekuphakwa nje, kuphakwa ukudla nje ngempela okubonayo ukuthi nami sengajwayela ukuthi hhayi kuyadliwa la ekhaya. Ngafika ngisokwekati nami sengiyadla nje, sengize ngakhuluphala ngavuleka nesinqe. Uthi Malwandle silale, u-boy ahambe aye endlini enkulu. Afike angahlali futhi endlini enkulu, angahlaliseki nje kube ngathi ushiswa yinto fast fast within an hour abuye. Uthi athi ubaba wakhe, we-boy uthi sizoke sijole nje namhlanje sinoma wakho, hhayi engathi usithanda kakhulu. Kunini uhamba ubuya, kahle kahle ufuna ukulala kephi namhlanje? Uthathe u-boy, hhayi ngizolala nani. Uthi hhayi nangempela-ke kube njalo, azolala umntana nabo-ke. Uthi hhayi-ke amlungisele-ke, amvulele i-sleeper couch and everything, amdlalele alale. Uthi Malwandle awushayanga u-10 ebusuku baqala bagula abantu. Uthi kuqala ingane yaphalaza ingane, yaphalaza ingane, yaphalaza ingane, yaphalaza igazi ingane, ngayiphuzisa amanzi ingane, ngavusa ubaba wayo. Uthi sahlala ngezinqa, ingane iyagula, isikhala nangesisu, ithi kushisa esiswini kunjani njani njani. Uthi ngithe ngisabheke lokho umyeni wami naye waqala, vele waqala wajuluka wajuluka wajuluka. Wathi hheyi naye engathi uyasiza usisu wagijiма. Uthi abantu babanga ithoyilethi, omunye uyaphalaza ngapha, sengibeke indishi ngapha, omunye uprepreza waya. Uthi hhayi bo kwenzakalani? Uthi Malwandle kuthe kuqambe kushaya izintatha, ingane yayikweqa amehlo. Kuthe kuqambe kushaya izintatha, ingane yayikweqa amehlo. Ngenhlanhla umyeni wami une-medical aid, nayo uyifakile, yayikweqa amehlo ingane. Ngiyatatazela ngapha, ngibiza abantu endlini enkulu, ngafonela i-medical ilokhunjana i-ambulensi le private u-8 bani bani bani, u-8111, I don't know. Uthi ngafonela leyo ambulensi, yeza i-ambulensi ngwi. Uthi umamezala uSisangene ubambelele ekhanda, uyahayiza, uyakhala, uzibhuqa phansi. Uthi ngithe ngisabheke lokho, hhayi nomyeni wami ngiyambona ukuthi by the time kufika i-ambulensi nawo sekweqa amehlo. Bayaphela phela la bantu, like abantu bayaphela, like vuthu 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 phambi kwethu, bayaphela abantu sibuka. Uthi Malwandle umyeni wami akafikanga esibhedlela, waphelela endleleni. Ingane vele ama-paramedics yathi meyithi ngabe bemcofa nomntana, bemcofa bethini, yabona iy'nto ezibekwayo kwathiwa hhayi akukuhlanga. Uthi bamphampa bamenza first whatever okwenziwa, kwathiwa hhayi sicela ukulinda imoto yezidumbu usephelile umntwana. Uthi sithe sisabheke lokho kwathiwa hhayi-ke akufake umyeni wami-ke, bathi naye bayamenza-ke. Kwathiwa yena engazukuthi hhayi-ke sisasele isikhwehlela sokugcina, wangena emotweni ngahamba naye. Uthi ngiSangene angazi noma ngihlale ngibalindise imoto yezidumbu noma ngihlale ngihambe nomyeni wami. Uthi umamezala athi angihambe nomyeni wami bazohlala bafonele ilokhunjana imoto ezolanda isidumbu sengane. Uthi hheyi angiSangene, uthi endleleni waphela umyeni wami ngimbuka Malwandle, waphela saphela isithandwa sami sakhwehlela okokugcina phambi kwami ngisibuka. Kwawukufa kwabantu kanjalo. Uthi kodwa
kuzona zonke izinto ezenzakalile nasezinkulumweni nasekukhaleni kwabantu engikuzwile, uthi ingqondo yami nezindlebe zami zizwile amagama akhishwe umamezala bezu-2 izinto abekade elokhu ezisho. Eyokuqala ebehayeza ethi kodwa wenze njani zibanibani, ebuza le ngane yakhe yokugcina kade kuyiyona ayithumile ukuthi ayilethe ukudla endlini yethu. Kanti wenze njani zibanibani? Uthi akekho sure noma yayikuphakile ukudla noma uyena owayekuphakile ukudla, kodwa nje uthi nje umamezala amagama okugcina ayelokhu ewasho ezibhuqa phansi ekhala kanti zibanibani wenze njani? Sekungaze kuhambe unyanami nomzukulu wami pho, kanti wenze njani? Kanti wenze njani? Kanti wenze njani? Kwenze njani uma ngabe kwenze njani? Uthi ngiyawakhumbula lawo mazwi ewasho umamezala wami. Uthi-ke kwayileyo nto-ke ngahamba-ke ngafika-ke esibhedlela kuseshonile, ngagcwalisa okugcwalisayo, ngabhalisa ngenza ini, ngabuyela emuva. Uma ngibuyela endlini emuva abantu bagcwele igceke, kufiwe manje babili abantu abafilela, ubaba nengane. Umamezala usakhale lokho uziginqa phansi ukuthi kanti isibanibani wenze njani? Kanti isibanibani wenze njani? Nayo le ngane ebeyithunyiwe ukuthi isikhambise ukuthi iyakhala iziginqa phansi, nayo ayazi ukuthi iphendule ithini ngoba kusho ukuthi mhlampe ayinayo impendulo yale nto ebuzwa unina. Uthi kodwa Malandla ekugcineni kosuku mina ngu-suspect number 1 njengamanje njengoba sikhuluma nje, amaphoyisa afikile athi they'll have to question me kodwa kuzofanele bazongiyeka ngize ngiqede ukungcwaba. Uma wengane ngilinde yena njengoba ngihleli la ngoba izidumbu kufanele banomasingcwabisane wabo kodwa nami ngangimfakile kowami uboy. So-ke manje kufanele sivumelane ukuthi sibafaka bonke emakhazeni aka-Albob noma bamfaka kowabo noma kuzokwenzeka kanjani. Ngisanemibuzo engisazoyibuzwa ngiphala ulimi, abanye already baqalile ukungibuza kwamanje. Sengiwumuntu omubi mina, ngidlisa indoda nengane. Ngidlisa indoda nengane kodwa ngiyachaza ukuthi ngalelo langa akuphekanga mina. Malandla kwaze kwanzima, kanti kunjani emizini yabantu Malwandle? Kanti kunjani emizini yabantu? Ngikhuluma nje silungiselela umngcwabo. Engathi ngiyisidumbu, angazi noma ngikhale noma ngivele ngife nje kwanami ngimlandele umyeni wami uma kunje. Kodwa nje ngisazibuza namanje ukuthi kanti kunjani emizini yabantu? Ngiyathemba ukuthi ngelinye ilanga iqiniso lizovela ngoba kusho ukuthi khona obesibulala noma khona obengibulala mina kwaphambana iy'nkomishi ngoba phela umyeni wami nonyanakhe badle ukudla bekufanele ngabe bekudliwa yimina. Kwenzeka okuhlukile. Uthi nje ngangcono ukuthi bavele bayifake le nto abayifakile bayifaka sikudle sonke kukhulunywa ukuthi izintathu izidumbu ngoba njengamanje I cannot bear amehlo abantu ney'nkulumo nama-questions engiwa-question-ayo ngibe ngingenazo izimpendulo. Uthi Malwandle kunjani emizini yabantu? Ungakhohlwa-ke nawe ukuthi uma ngabe ufuna ukuzenzela extra cash via Avbob and Cell C, join the dream team. I will drop the link on the description box down below. And uma ufuna ukusibhalela indaba yakho, whether ufuna ama-comments, maybe indaba indala eseyadlula, mhlampe nje sewuyaphola ngokuthi uyikhulume, mhlampe ufuna ukuthi sikunikeze imibono yethu, yenza kanjalo-ke ku-Facebook, DM me, Meaningful Conversations with uZandi Mfeka. Ku-TikTok, DM me, conversations_Zandi Mfeka. Even ngisho naku-Instagram ngikhona, conversations_. Follow me on those other platforms. Kanti uma ngabe awukho kulama platforms, ngi-voice note indaba yakho ku-071 941 9417, 071 941 9417. Nakanjani ngizogcina ngifikile kuyona, uzozithola izeluleko, kanti uma ukuthi kufanele sihlekise futhi nakhona sizohleka ngesipholisa ikhanda ngayo. Nginithanda ngothando luka-love. Love and peace till the next story. Bye.